Litshilo igwijo, babukeli, masinibulise sikhahlele kubantwana begazi ngale ntsasa. Senzeke njengesiqhelo, savuka njengicukuca sikhabumbethe, sizokulungiselela ke wena uvimba wendaba zelizwe nkqu nezehlabathi liphela. Ngoku ke asifikanga sigalelekile kumakhaya enu, siyankqonkqoza sicela nisivulele nisamkele, sabelana nani kaloku ngale hambindlana sinayo namhlanje. Ndim ke uKholosa Kalubisi, uMadlongothi, uMamzipha, uMamshukuma, ndihamba noMageba, inzoka ziyakwaMageba. Molo Makholi, molo nakuwe mbukeli. Usavele wakwenzela izinto zabalula-ke uThamsanqa, bavula lowo mkenenezo oyibika lokuqala kohlelo lwakho lihamba phambili ekhaya jikelele. Ngisho uMakhonya, ingqwele yeyinhlelo. Asilenzi phela thina mbukeli iphutha, singomabizwa nje basabele. Njengoba sesilana nje sizokwethulela-ke konke ongakulindela. Yindaba ehamba phambili, umhlahlo wesimo sezulu nokunye okuningi. Yeyi mbukela yenu, nyuka amanani okudla ey'tolo. Uthi uyabazi-ke ubuhlungu bokujaha umfana wenqole seshosholoza negrosa yakho, nangu yebheke phansi lokho enyamalala ungasamboni. Uyabona nje mina angisahluphi, sengivele ngingene phakathi agijime nami ngiphakathi. Hayi sengiyozwa ama-race, uyabona ukuthi siyofikisana mina naye. Igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Kanti njengoba kuqala nje-ke leli hora mbukeli, ake sibheke ihamba phambili. Uthiywe ngegama leqala lomzabalazo elingasekhoyo umama uWinnie Madikizela Mandela, omnye weyona migaqo mikhulu eRhawutini. Kushone abantu abayi-11 ngenxa yemvula enamandla ehlasele esifundazweni i-Western Cape. Le mvula enamandla ihlasele ngisho nasesifundazweni i-Eastern Cape. Lotshani, nginguleno sigusheshe lomhatsho Ikwekwezi FM emthonjeni 9 to 12. Siyakwamukela ehleleni elitsha likamabonakude lendaba ezinabileko ekhaya jikelele. Sikhamba nawe noyomsebenzini, uthinge esikolweni, konke okuhloga kuyokuthola zamva nje siphuma phambili indaba, siqahe ngezemidlalo, ubujamo bezulu ukuthi nawuphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani. Konke okuhlogako ngelimi oluzwisisako la ku-SABC News. Kwamkelwe ngochulumanco ukuthiywa kwesitalato saseRhawutini iWilliam Nicol Drive ngegama likamama uWinnie Madikizela Mandela. Bekuvalwe izitalato eziliqela ngabahlali bebeyokubhiyozela elinyathelo lathathwa kwinkomfa yombutho we-ANC kwiminyaka emine yadlulayo. Umbutho we-ANC ke uthi ukutshintsha igama lesitalato kunxamnye nezicwangciso zayo zokususa umzila wengcinezelo kwanokuqinisekisa ukuba igama likamama uWinnie Madikizela Mandela lihlala likwimbali yeli. Usapho lwetshantliziyo lomzabalazo umama uNomzamo Winifred Madikizela Mandela lulamkele ngemigcobo nemivuyo inyathelo lokumnika imbeko lo kaMadikizela Mandela ngokutshintsha isitalato saseRhawutini iWilliam Nicol Drive. Lo msitho nobungqamene nosuku lwakhe lokuzalwa nalapho ebeza kuba neminyaka engama-87 ububanjelwe kumbindi waseSandton. For my beloved family, it is the road that takes us to our final resting place. I am happy to know that from today on, every time the road is mentioned in traffic reports, written on the addresses of residents and businesses, each time it is given in directions, my great-grandmother's name will be acknowledged. Ukothulele umnqwazi ukutshintshwa kwegama lesi sitalato sodolophu waseRhawutini uKabelo Gwamanda esithi eli linyathelo elijonge ekususeni umzila wengcinezelo. uWilliam Nicol wayeligosa lommandla welikwa nowathi wazithiyela isitalato esi ngegama lakhe. My role in this august occasion is very simple, and that is to ensure in practice that we never forget, be it who we are or where we come from. Inkulu baphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesufi naye ulamkele inyathelo lokuthiywa kwesi sitalato. Mama, you might not be with us, but today our children, our children's children will know that you are with us. Yomibini imibutho ye-African National Congress kunye ne-EFF balibona njengempumelelo inyathelo lokutshintshwa kwegama lesi sitalato. Ayaqhubeka ukungena amazwi enduduzo ebhekiswe emndenini wakwaMandela kulandela ukuphangalala kwendodakazi yalomndeni uZoleka Mandela. UZoleka ubengumbhali wencwadi esihloko sithi When Hope Whispers, aphinde futhi abe yisishoshovu samalungelo abantu, kanti wasungula nenhlangano engenzi inzuzo wayetha ngegama lakhe iZoleka Mandela Foundation. Iningi lizomazi njengomzukulu wamaqhawe omzabalazo kuleli kuwubaba uNelson Mandela osalala kobandayo kanye nomama uWinnie Madikizela Mandela naye osendela kwelamathongo. Ukufake kumenele elaliswe esibhedlela emva kokuhlatshwa isifo somdlavuza. Ehlo esihluthe imihlali kwabaninzi, umzukulwana wamaqhawe ezopolitiko uNelson Mandela noWinnie Mandela uZoleka Mandela ulishile eli limagada ahlabayo ngokwesibhengezo sosapho kusasa namhlanje. Ube neminyaka engama-43, abantwana abathandathu nashiya ngasemva abane. Ukanti iqenqelekile iminyaka lombhali wencwadi ethi When Hope Whispers eqobisana nesifo somhlaza besinwenwe sahlasela amahleza, isibindi, imiphunga, umqolo nengqondo. Kudliwano ndlebe awakhe wanalo ne-SABC wathi ebesele eqhubeka nobomi esazi ukuba akanakuyitshintsha le meko. I don't have control over when it is that I'm going to pass, but to pass on, but I do have control over how it is that I choose to live my life now. Ufakwe ngomvulo uZoleka Mandela esibhedlele kunyango lwalomhlaza. Uyibeke inqawe engqongwe lusapho lwakhe nezihlobo izolo. Usapho lwakhe lumncome ngokulwa umhlaza ngobugorha. Zo fought courageously. She knew the odds were stacked against her, but that didn't discourage her from fighting against this terrible disease called cancer. Kwinhlanganiso ebiphakathi korhulumente nenkokheli zakalizwi ebibanjwe eMpumalanga namhlanje, uLindiwe Zulu uphose amazwi okuhlonipha uZoleka Mandela wenjenje. We say to the family, condolences to you. It is a pain to lose such a young woman, but I also think that she was a very courageous young woman who fought tooth and nail, fought a disease that really ravaged her entire body and her entire system, and she stood firm in talking about it, which is something that normally people would not talk about. Kwakulomsitho mnye usekela mongameli uPaul Mashatile ucele kunikwe umzuzu wembeko. May her soul rest in eternal peace. Iqela le-EFF limbabaze njengoba engagunqi ekufundiseni ngesifo somhlaza, besithi ukusweleka kwakhe kukhumbuza inkqubo yezempilo yeli ukuba ityale imali ekuthinteleni, ekufunyanweni nasekunyangweni kwezi zifo. Ukanti ke i-Action SA iphefumle ngeli lifu ligubungeleyo ngelithi uZoleka Mandela ube nomoya obukroti nokwathobekileyo njengomama wakhe umfi uZinzi Mandela nomakhulu wakhe umfi uWinnie Madikizela Mandela. Kulindeleke ukuba angcwatywe eFourways Memorial Park kumantla eRhawutini ngolwesihlanu. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Kusenjalo ke nababukeli bedlulise amazwi enduduzo ngokudlula emhlabeni kaZoleka Mandela, baphawule kanje. Ngase umoya wakhe ungaphumla ngoxolo mani, oyini besemncinci mani eseze ngobuso ezweni lesatsho ngelikhulu. Sibulela ubomi bakhe uZoleka Mandela nokuba litsha ntliziyo athethe phandle ngesifo ebesimhlasela somhlaza. Sabuhlungu izindaba esizizwayo namhlanje zokudlula emhlabeni kukaZoleka Mandela. Nkosi muphe umphumulela wafuthi nokukhanya kwaphakade kumkhanyele aphumule ngobuhle. Ukufa akunalusizi, umhlaba kawunoni. Mina ngithi dudu emndenini wakwaMandela. Wanga umphefumulo wakhe ungaphumula ngoxolo. Lide kakhulu noba ixesha engaphilanga, unyamezele intlungu zimtya. Ndithi kwifemeli yakwaMadikizela neyakwaMandela, tutwini okuhlangana ngehliyo. May her soul rest in peace. Wanga umphefumulo wakhe ungaphumula ngoxolo. Ukudlula kwakhe emhlabeni beyilahleko elizweni ngokubanzi. Singawogqirha norhulumente ngokubambisana bangalifumana icebo loba banyange isifo somhlaza. Ingangalala ngoxolo uZoleka, umphefumulo wakhe uphumule ngoxolo. Engathi kodwa besingathola ukuthi sifundiseke ngesifo lesi somdlavuza. Ndifunde ntwinye kwesi sehlo seliqhawekazi yokubana umntu makabulele xa evuka engabikwa hlaba kwaye esakwazi ukuphefumla. Siyavelana wethu nosapho lakwaTata Mandela, unyamezele usisi, uzivile intlungu, akuhlanga lungehlanga. Ndifuna ukuthi kusapho lwakwaTata Mandela nxe akuhlanga lungehliyo, mabalale ngenxeba. Khumbula ke mbukeli ukuthi lembono eyababukeli ukuphawula kwabo akuhlengene nezindaba ze-SABC njengomsakazi lomphakathi, ngakho ke i-SABC angeke ithweswe ijoka lokuphendula nokuchaza ngembono yababukeli. Ngabantu abali-14 abaqinisekisiweyo njengabaswelekileyo ngenxa yemozulu embi ethwaxe imphondo laseNtshona Koloni. Amapolisa athi ke isine samaxhoba ibingabantwana baphakathi kweminyaka 7 ne-12 ubudala. Sele liqalisile iphulo lokucoca, ukulungisa nokubala ubungakanani bomonakalo jikelele kwiphondo, nanjengoko zithomalala imvula ezimandla ezikhatshwa ngumoya ovuthuzayo. Isephansi kwemeko yobungozi imimandla eliqela tshitshilili kwiNtshona Koloni. Kusahlangulwa intlaninge yabantu ngabenkonzo zohlangulo kwindawo ezivalwe zimpuphuma. Kwezi zikhukhula kuqhawuke nohola wendlela u-N2. Usaqhuba kambe umsebenzi wokuvula kwakho indlela ngelokufikelela nangakumbi kwindawo ezichaphazeleke ngokumandla. But that is dependent on our ground crews to get access to the areas that has been cut off. In particular, all our major roads, arterials, where people can't cross and where rivers has been flooded. So that's the most pressing issues, but also the repairs and restoration to our damaged water and sewage infrastructure where our pipelines has been washed away. Umbutho wesisa iGift of the Givers ngokwezicelo zifumeneyo uthekelela ukuba bakubuhaba amawaka 10 abantu abasweleyo nabadinga uncedo. Our team split into 5, where one team is concentrating on all the informal settlements in the Western Cape. Other teams are concentrated in the areas of Makassar. One team concentrated on the Overberg region, and we have a team in the Southern Cape monitoring and assisting the communities of George and Mossel Bay. But the numbers are still coming in, the calls are still coming through. Kwindawo ehlala abantu eGoliath Estate eKraaifontein zintsapho ezili-150 ezifumene ukutya okuphekweyo nobuvilikitshana obuyimfuneko. Zingaphaya kwama-200 izikolo ezifumene monakalo. Abafundi abakwazi kuya ezikolweni nangenxa yendlela ezivaliweyo. Izanusa zenkonzo yemozulu kweli zithekelela amaqondo aphakamileyo obushushu ukuhlabela mgama kule veki, nakubeni kulindeleke umsinga obandayo ongephike noko ngoMgqibelo. Ukanti abahlali bengingqi yamatyotyombe eButshabelo eFreyistata baqalile nokwakha amatyotyombe abo emva kwesaqhwithi ebesiwasiphule. Aba bahlali ke bachaphazelekileyo bathi kuphele iintsuku ezimbini bembanguza kwaye kunyanzeleke ukuba bazikhuphe ngemozulu embi ukuqinisekisa ukuba banazo iindawo zokufihla intloko. Bezama ukuvuselela amakhaya abo ebekhiwe kwisithuba seenyanga ezintathu ezidlulileyo. Ngamatyotyombe amalunga nama-5,000 agxunyekwe kule ngingqi eButshabelo. Untati Silimela ongomnye wabanini bamatyotyombe ebesitshulwe sisaqhwithi uthi uligxumeka ngokutsha ibobuzi lakhe emva kokubona ukuba ukurenta kuyamtyabula emalini. Uthi iyarenta apho akhoyo kwa ugqibe ekubeni abuyele apha azomisa ityotyombe lakhe aza kuhlala kulo nosapho lwakhe. Umonakalo ulidume elitsaza igazi kubahlali. Uthi bokhe ityotyombe ngamaziko amatsha ulahlekelwe kuko konke akafumani nelinye izinke. Uthi ufike ngecawe ebusuku sele kukho abantu abambanguzayo waze wabancedisa. Amatole emvula athi aza konyukela phezulu amaqondo obushushu ngokuya kuhamba iveki le. We as South African Weather Service can confirm that from tomorrow, the weather will start clearing from the western parts of the country, so we can still expect some few isolated showers over the eastern parts of the Free State as well as the eastern provinces such as KZN and Mpumalanga. Isebe lobambiswano ngolawulo liceba ukuphucula ukuhanjiswa kwenkonzo kule ngingqi. Uninzi lwentsapho luthi luzenzela amatyotyombe ethutyana ngelixa lusajonge enkalweni lulinde ukufumana izindlu. Abazali bengane esencane eMakhanda Eastern Cape bacela uxhaso lwemali ukuze bakhokhele izindleko zokuhlinzwa kwengane ukuze ifakelwe inhliziyo entsha. Lokhu njengoba ingane yabe neminyaka emibili uSilibonile Ziquntu iphila nesifo esibeke impilo yaso engcupheni. Engekafiki nakwiminyaka emibini, uSilibonile Zinqundu wafunyaniswe nesigulo ibhilali atresia, apho inyongo yakhe ibambeke kwisibindi kwaye isibindi sakhe singamoshakala. Inye indlela angancedakala ngayo kukuba afakelwe esinye isibindi. Oogqirha bebefuna ukwenza uqhaqho esemncinci, apho bebeza kufakela imibhobho eza kudityaniswa nenyongo yakhe, kodwa bala abazali bakhe. Ndoyika for la operation, it's because of akho bantwana babachazayo into yobana bakhona bayaphila, babenza lo bamchazayo uyi-one noko naye wasweleka, uyabona. So sanalaa nto ubana sizabathatha laa option ye-liver transplant, of which ke ngoku yile bathi bana bamdeclinile for yona, oko sihamba khona ke ngoku. Ukopha ngempumlo, isisu esikhulu, ukuduma nokuba nomzimba orhawuzelelayo ngezinye zeengxaki ajongene nazo lo bhabha. Nangona nje eneminyaka emibini uSilibonile, kodwa akakabonakalisi izimpawu zokuhamba. Abazali bakhe baphelelwa lithemba. Kaloku indivisa kabuhlungu because ndiyayazi uba unexesha elifutshane, so andiyazi idate nosuku azosweleka ngalo. So yeyona nto indivisa kabuhlungu leyo. That's why ke ngoku ndacreata laa post ye-donation, because andizokwazi uncama ngomntanam. Isebe lezempilo ephondweni liziphikile iingxelo zokuba isicelo salo mntana sokwenza uqhaqho lokufakelwa esinye isibindi sikhatyiwe. Kubalulekile ukuba siphinde sitsho ukuba azenziwa i-liver transplants kwizibhedlele zethu eMpuma Kapa kwangoku. Xa kukho umntu odinga olu tyando, uye athunyelwe eRed Cross Hospital, apho aye ahlolwe khona ukuba ukulungele na ukufumana esinye isibindi. Abazali bathi olu qhaqho lokufakelwa kwesibindi kwisibhedlele sabucala siza kutyabula ngaphezu kwe-700,000 zeerandi. Kwiindaba ze-SABC, ndinguMcebisi Ngqina, ndiseMakhanda. Mbukeli, njengamanje ke sekuyisikhathi sokuthi shwi ngapha ngaseyitolo, kodwa mangabe sibuya mbukeli sobe sixoxisana noJoseph Tsatsire, ongumqondisi ke obhekele ukusatshalaliswa kwamanzi lapha emkhandlwini iNelson Mandela Bay. Mangabe sibuya nje ekhefini, wenza isiqiniseko sombukeli ukuthi ubuya kanye nathi ekhaya jikelele. Ey'nsukwini ezedlule sike sakubikela ngemvula enamandla egasele ey'ndaweni ezahlukene esifundazweni i-Eastern Cape, okufaka phakathi umkhandlu iNelson Mandela Bay, nalapho kuphoqeleke ukuthi kususwe abantu kweminye yemijondolo ngenxa yale mvula enamandla. Le mvula enamandla yemukelwe ngendlela eyehlukile-ke emkhandlwini iNelson Mandela Bay, njengoba iy'phathimandla zawo zehlelwe ngumthwalo emahlombe azo, kwazise phela lomisile kuleya ndawo, kanti le mvula izobamba elikhulu-ke iqhaza ekutheni-ke sixoshwe isomiso, abantu bathole namanzi. Ukuthola kabanzi ngalokhu ngohlelo lweZoom sixhumana nomqondisi-ke obhekele ukusatshalaliswa kwamanzi emkhandlwini ozosichazela kabanzi ngalokhu, uJoseph Tsatsire. Asikubingelele sikwamukele ohlelweni mnumzane uJoseph, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ndiyabulela msasazi, mandibulise nababukeli, ndiyibonge ngeli thuba lokuba sixoxeni nabo. Sibonge nathi ngesikhathi sakho. Asiqale nje ngokuthi mhlawumbe zithini iy'nhlelo zomkhandlu njengoba nje kuhlasele imvula emkhandlwini Nelson Mandela Bay, ingabeka abantu nengqalasizinda kuphephile? Ndiyabulela msasazi. Into yokuqala nje, imvula apha eBhayi siyayivuyela kuba minyaka eyi-7 sine i-drought okanye intlekelo kule ndawo sihlala kuyo. So siyavuya ke ukuba la manzi azawungena emadamini, nathi sibe nawo amanzi osela. Kodwa ke la manzi kwezinye iindawo ayenza umonakalo, iske kakhulu abantu bahlele kuloo lying areas, kwiindawo abane kuthiwa zii-informal settlements. Umasipala ke yena uyasebenzisana nabantu bakwa-disaster kuba ke babanike ilantuka i-temporary structures. Kodwa ke mostly infrastructure kamasipala khange ichaphazeleke, ide nayo ifumane umonakalo. Njengomqondisi ke obhekele ukusatshalaliswa kwamanzi emkhandlwini, engabe kusho ukuthini ukugaleleka kwale mvula enamandla? Khange ndikuve msasazi, ungandiphindela? Bengibuza ukuthi njengomqondisi obhekele ukusatshalaliswa kwamanzi emkhandlwini, kusho ukuthini ke kuwe ukugaleleka kwale mvula enamandla? Njengoba ndisitshilo msasazi, kuba if ummameli uyakhumbula ukuba for the past 7 years Saka safika kwezinye imini bekuthiwa akuzubakho manzi ngomso. So le nto ithetha uba la manzi siwafumeneyo angene ezidamini, and la manzi sizawukwazi uwasebenzisa for the next 3 years or so. Currently into eyenzekayo, amadama, imithamo yamadama wethu anyukile from about, in April, we're talking about 15%. Currently sesi around 49.6%. Le nto ithethayo uba ke la manzi azakwazi usigcina apha for the next 3 to 4 years. Kodwa ke ithetha uba sizawuqhubekeka silumkisa abahlali uba basebenzise amanzi ngenkathalo. Ngenxa ke yale mvula kanye namanzi ke enizowathola, engabe ke nizokwazi yini ukuthi ke nisupply abantu abangaphansi kwalomkhandlu ngamanzi enele? Yebo, sizawukwazi. Even and before besikwazi, siyenzile ezinye iinzame ukuba sifumane amanzi ngenye indlela. For example, besinka ama-boreholes kuba sincedisane nabahlali, sikwazi unika wonke umuntu uhlala apha eBhayi amanzi. Wonke umuntu bekwazi uwafumana amanzi. Kodwa ke for now, because selinawo amanzi maninzi emadamini, sizawukwazi ke ngoku from an operational point of view sikwazi unika amanzi singenayo ingxaki. Ingabe lokhu ke kungathathwa njengokuhamba yini kwaso ke isomiso emkhandlwini, imhlonishwa? Ngabe nje inkinga yesomiso isiphelile ngenxa lemvula esinile? Yebo, sekude, msasazi. Carson Kumchen, we are not out of the woods yet. Apha ke sinento kuthiwa i-drought monitoring framework. Le nto ke sijonga imithamo yamadama xa idityanisiwe apha eBhayi. Mithamo currently esentshilo iku-49, but ke xa seyifike ku-65, then sizawukwazi ke ngoku uba kuthi okay, ngoko masihlise enye restriction notice, sikwazi kunikezela abantu amanzi without any restrictions. But currently sisekude, msasazi. Sizamana ukukhuthaza abahlali ukuba hayi, asikaphumi enantukeni entlekelezo. Njengoba usho nawe ukuthi cha, anikakaphumi kule nkinga yesomiso ngoba nikakafiki kuleli zinga elanele ukuthi nikwazi ukuthi niqhubeke nokusabalalisa ngamandla. Nike nanxusa izakhamuzi ngaphambilini ukuthi phela ziwasebenzise ngokucophelela amanzi. Manje ubona nje ukuthi ke njengoba manje amanzi esekhona okwamanje, ingaba abantu basazoqhubeka bawasebenzise kahle amanzi ngokubheka nangokuqikelela, noma hayi sebezobona ukuthi hayi, amanzi asesekhona, bese nje ke bewaqhubeka bewasebenzise budedengu? Msasazi, ile challenge yethu from minyaka for the past 7 years. Nje manje sizithi sebenzisana amanzi ngenkathalo, kodwa ayaphuma ethempini. Kanti phinde nisithi, for example, uba amanzi ayaphela, kodwa umhlali uzakwazi uvula ithephu aphume imihla ngemihla. Iba yi-challenge ke kuba siconvince abahlali kuba sithethe inyani. Nangoko ke sizawudibana naloo ngxaki kuba convince umntu ukuba amanzi wekho, kodwa kuyanetha njalo nje, izawuba ingxaki ke le sizawudibana nayo. Kodwa ke abantu abasebenza nawo from communication bazasincedisa kuba sikwazi ukuconvince abahlali ukuba hayi, akhona amanzi kwangoku, kodwa ke awanelanga for ukuba sithi i-drought iphelile. Lukhona yini, imhlonishwa ke, usizo mhlawumbe enivamise ukulicela eminyangweni wezamanzi kuzwelonke? Andiva, msasazi. Bengibuza ukuthi ena lukhona yini mhlambe usizo enivamise ukuthi nilicele ke eminyangweni wezamanzi kuzwelonke, njengoba phela ninale nkinga yamanzi nje, nanokuthi ke bangenela kanjani bona? Sasa siyasebenzisana ne-Department of Water and Sanitation National kule nkinga sinayo. Bayathumela abantu bancedisane nathi on the ground, bathumela ingcaphephe ukuba masincedisane nathi. So siyasebenzisana njalo nje kuba sikwazi usombulula le nkinga sinayo. Bayasiza ke ngemali, for example, kuba sikwazi kuba nezinye interventions ezizasincedisa in the long term kuba sikwazi ukuphelisa le nkinga sinayo ye-drought. Sesiphetha nje ke, mhlonishwa, ungathini umyalezo wakho ebantwini abangaphansi komkhandlu ke iNelson Mandela Bay ngendlela okusetshenziswa ngayo amanzi? Msasazi, amanzi abalulekile, amanzi ubomi. Kufuneke ibe indlela lesiphila ngayo njalo nje, siwasebenzise ngenkathalo. Sikhe uve kwezinye country kuba umntu omnye ngamnye kufuneke at least asebenzise 173 liters per person per day, kodwa ke jikelele eMzantsi siyabona uba abantu basebenzisa at least 270 liters per person per day. Le nto ithethayo ukuba abantu abawasebenzisa amanzi ngenkathalo. Kufuneke at least sihlise umthamo to about 170. So imessage yethu namhlanje sizawuthi masisebenziseni amanzi ngenkathalo, amanzi ubomi, and xa singenamanzi asinampilo. Leyo imessage ke sizamane itsho ebahlalini kuba mabasebenzise amanzi ngenkathalo. Sibonga kakhulu ke, mnumzana uTsatsi, ngesikhathi sakho. Sikufisele nje ke nosuku oluhle. Ndiyabulela, msasazi. Lowo ke, mbukeli, bekumqondisi obhekele ukusatshalaliswa kwamanzi emkhandlwini Nelson Mandela Bay esifundazweni i-Eastern Cape. Okwamanje siqu eyitolo, emva komzuzu siyabuya. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Kanti ngoku singena kwisiqendu sethu sezemidlalo. INamibia ke izawuthathana ne-Uruguay kumdlalo kaPool A kwitumente yendebe yehlabathi eFrance namhlanje. Kumdlalo ke ungenobhalelwa nto komkhulu ngawo lo, nanjengoko la maqela eseneqanda ngokwamanqaku, kodwa ke unako ukutsala umdla wabalandeli xa omabini la maqela enokuzijula ijacu, ngakumbi ingumdlalo okwiqonga lehlabathi. Abamelwane, iNamibia isazingela impumelelo yokuqala kwitumente yendebe yehlabathi. Lo mdlalo wangomso ne-Uruguay iza kusebenzisa ukubhalisa impumelelo yokuqala kwitumente. Kunjalo nje sebesuka kwifaka isibhaxu ngo-2019. Umqeqeshi weliqela uthi kuza kuba myolina kwisizwe ke wethu ukuzuza impumelelo kulo mdlalo. This is our fourth game, final game, playing against a quality Uruguay side this weekend, and it'll only be their third day. But we've prepared well. It's up to us. And now we want to finish this one. The players know that a game like this and what a win means for the country, it can change a lot. Lityeli lesixhenxe eli Namibia ithatha inxaxheba kule ngxikela yehlabathi, logama Uruguay ivela okwesihlanu. Kwabanye abadlali lithuba lokuziva amandla kwiqonga lehlabathi. Being my third World Cup, it's great to see how we as a team has grown throughout this whole process, whether it's not been easy on the field, but just how the boys learn, how we grow every day in training. Iza kuba lityeli lokuqala kwiminyaka engama-20 iUruguay yagqibela ukudlala neqela lase-Afrika kwindebe yehlabathi. Yadlala namaBhokobhoko ngo-1999 nango-2003. Umdlalo uqala ngomkhono phambi kwentsimbi yesithandathu emva kwemini ngomso. UMark Tilley, uDalton Papai kunye noScott Makler bahlomle ngongquzulwano beliphakathi kwamaqela kwindawo yokuqala neyesibini kumanqwanqwa ehlabathi ombhoxo uMzantsi Afrika ne-Ireland. Make sizivele ukuba bathethe bathini ngalo mdlalo nozokuba negalelo ekubeni i-All Blacks ziza kudlala nabani kwi-quarter finals. I was hugely impressed with the intensity of the game. Set piece pressure was huge from both sides, but the defence and the movement and the collisions for as long as it was immense. And a lot of us just were really impressed with watching that game. So it's definitely the standard. Yeah, definitely gets them buzzing. They can see it and they can feel it in the speed. It's not something we've talked about as a group at all. But like I said, the players have seen it and they've talked about it amongst themselves. And there's a buzz that excites them. That's the level that they want to play at. Massive games. I guess those are the kind of games everyone's keen to watch. So when you watch kind of games like that, you just kind of think back to yourself and your team and just try and get your team ready, prep yourself ready for the next games that you're playing, and hopefully put on performances like they're playing as well. So yeah. That's what impressed me the most, was the speed of play, but the collisions were clean. They were very clean and accurate, and there was no infringing at all around that area. And it's a bloody hard thing to do at that speed and with those collisions where bodies are flying everywhere. And both teams did that very, very well. That's what fans love to watch, games like that. Two great teams going at it, and also there were some moments in that game where, you know, you would hold your breath for longer than usual in those moments. So those are the games, even as players, you know, we try to watch those games and, you know, sort of try watch it as a player and get some, you know, some detail and see what they're doing. But it's hard to not turn into a spectator and actually be on the edge of your seat watching those games, because that's how rugby should be played. Again, we've had an extended period to prepare. As coaches, we have to balance that because you can spend too long focusing on opposition. So we've had to balance that. But I feel as though the group's in a pretty good place. We understand what we need to do, both sides of the ball and our set piece. So, and we trained that reasonably well today. We don't try and assess whether we are, like you say, above the radar or under the radar. We're just trying to go about our work and play to a standard and intensity and speed that we're after, so that we're ready when we need to be. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele. Njengoba nje kuyinyanga yamagugu nje, iningi labantu eselizakhele igama livakashela indawo ezahlukahlukene ziyonikela ngosizo kulabo abalidingayo. Omunye ke wozakwethu lapha eSABC uMasechaba Ndlovu ubevakashele enye yeindawo zeingane. It is heritage. It's important that we recognize ukuthi our home languages should take priority even in schools. Please, I'm imploring government to ensure that we prioritize our home languages. At the end of the day, other countries don't prioritize us. When you go to China, you cannot think that you prioritize English. Learn Mandarin in order to navigate your way around China. And such should be the same when you come to South Africa. We should incentivize our children when it comes to our language and our culture. Mbukela kwamanje ake siphosa amehlo ke sibheke ukuthi simi kanjani isimo sezulu. Enkosi ngokuhlala nathi. Ngoku ke sijonga imidlalo yaphakathi evekini kwaye siza kuqala ngendebe yehlabathi yombhoxo eFrance. I-Uruguay iza kuqubisana neNamibia ngokuhlwanje e-OL Stadium ngomkhono phambi kwentsimbi yesithandathu kumdlalo wayo wePool A. Kanti ke kwibhola ekhatywayo yalapha ekhaya, iMamelodi Sundowns iza kudlala neStellenbosch ngokuhlwa eLucas Masterpieces Moripe Stadium kumdlalo we-DStv Premiership. Zeke amakhosi iKaizer Chiefs angquzulane neSekhukhune United eMoses Mabhida Stadium ngecala emva kwentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Kwibhola ekhatywayo yamazwe aphesheya, indebe yeCarabao iyaqhubeka ngokuhlwanje. IBrentford iza kunyathelana neArsenal eBrentford Community Stadium. IChelsea ke iya kujamelana neBrighton, kanti ke yona iLiverpool iza kuqubisana neLeicester City kwibala lemidlalo lase-Anfield. Ze ke yona iNewcastle kunye neManchester City ziqengqane neSt James Park. Leyo ke mbukeli imidlalo esikuphathele yona yale njikalanga. Usabukele iEkhaya Jikelele. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ngokuthi usahlezi kanye nathi. Mbukeli, zibonakala zandi igameko zokusha kwezakhiwo enkabeni yedolobha iGoli, kanti-ke nayizolo kuke kwaba nomlilo oqubuke eGoli. Njengamanje-ke sixhumana nokhulumela bezimo eziphuthumayo eGoli, uXolile Khumalo. Xolile, asikubingelele ohlelweni, sikwamukele ekhaya jikelele. Sawubona Noxolo nababukeli ekhaya, ngiyabingelela. Sibonga kakhulu sisi ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Siyabona ukuthi ayi ziyanda igameko zokusha kwezakhiwo. Engabe kwenzekeni ke izolo kulokhu? Izona ziyanda impela, into esenze sikhathazeke kakhulu. Izolo kuye kwaba nomlilo ebuilding ethize, isakhiwo esithize eGoli esihlala abantu eVon Velegt neMarket Street. Kuye kwasha ikamero lodwa kulelo building. Umuntu wakhona bekhohlwe istofu engacimanga, so sakushuthi sasha-ke kakhulu saze sakhoza ilangabi elidala umlilo. Oh, njengoba nawe usho ukuthi kube yigumbi elilodwa ebelisha eliqale lesi sigameko, umuntu ke okhohlwa ukucisha isitofu. Ingabe ke bakhona yini abalimele kulesi sigameko, noma mhlawumbe ubengekho umnikazi wegumbi lelo? Cha, kushuthi mhlambe ubephumele ngaphandle, baye bawubona umlilo ngokushesha base bayakwazi ukucima. Kodwa ngisho ngabe kuthiwa yilo lelo gumbi elilodwa, umlilo oqala kanjalo, asisho ukuthi ngoba bekuyigumbi elilodwa khona akuyona ingozi. Nakho lokho kuyingozi enkulu kakhulu ukuthi umuntu akhohlwe isitofi, aphume ahambe ayoxoxa nomakhelwane, noma aphume ahambe aye esitolo. Kuyingozi nje kakhulu, njengoba futhi sibhekane nenkinga zokuthi ugesi ubuye uhambe. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu uyapheka bese ugesi uyahamba, bese isitofu angasicimi. Ingozi eziningi ziye vele kanjalo, ukuthi nje umuntu uyakhohlwa ukucima isitofu, wacime iheater le asuke eyisebenzisa ngaleso sikhathi. Yebo, sisixolile, kodwa ke mhlawumbe uma ngabe sibheka nje lezi gameko zokusha kwalamabhilidi, ngokubona kwenu nje ke nina enihlezi ningabokuqala ukufika kulezi ndawo, yebo ngiyeza ukuthi cha ukhona lowo okhohlwa ucisha isitofu egumbini lakhe, kodwa sekubukeka sekuba insakavikela umchilo wesidwaba, into esiyenzeka almost every week ukuthi kuzoba khona ibhilidi elizosha. Ingabe nje kuyisimo esifana ngesingisi i-coincidence ukuthi lamabhilidi abe esesha kangaka, ikakhulukazi futhi endaweni eyodwa eGoli? Esikwaziyo yilokho ukuthi kuye kube yingozi nje, akukho kunye esike sakubona okwamanje. Bekusaseyizo nje ingozi lezo, ukuthi ukwenzekile umuntu washiya ikhandlela, washiya isitofu, washiya noma ngabe yiphi nje into esebenza ngogesi. Khona kuyakhathaza impela ukuthi lezi zimo sezivama ukwenzeka nje kakhulu kazi eGoli, maphakathi nendawo kweGoli, kodwa hhayi-ke besingakaboni lutho olubi. Ucabanga-ke ukuthi mhlawumpe abantu bayadinga yini ukufundiseka ngendlela abasebenzisa ngayo umlilo noma mhlawumpe ugesi? Ngaso sonke isikhathi bayadinga impela ukuthi bafunde ngezingozi zomlilo, ngoba kwesinye isikhathi nje ngisho uhlangane nabo endleleni, siye senze ama-campaign, sihambe nje sikhulume nabantu, sikhulume nabo ngey'ngozi zomlilo, sibabuze nokuthi bayazi ukuthi benzeni mebevelelwa yilezi ngozi. Uthola ukuthi umuntu akazi nokuthi kufanele afonele yiphi inamba uma evelelwe yingozi. Bayadinga impela ukuthi bafundiswe ngokomlilo. Sesiphetha-ke nje Xolile, mhlawumpe amazwi ongawadlulisa nje, mhlawumpe ucebisa abantu abalalele emakhaya ukuthi bangasinqanda kanjani isimo sokuthi kushe nje ezindlini. Yikho nje lokhu ukuthi sicela ukuthi sihleze siqaphele ngaso sonke isikhathi. Uma ukade usebenzisa isitofu, Ungashiyi sivutha, uphume ngaphandle uye esitolo. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi bashiye iy'ngane nesitofu, mase umlilo wenza ukuthi wenzeke ukuthi uqale iy'ngane kube yizo ezibekeka engcupheni, zingasakwazi ngisho nokuthi zikwazi ukuphuma endlini. Bebesebenzisa amakhandlela, basebenzise ngendlela ephephile. Le ndaba yokuthi uxhome ikhandlela ebhodleleni likabhiya bese ubeke eduze kombhede, masulele ingubo iyashaya lilokhele umlilo, izinto ey'njalo nje ukuthi abantu sicela ukuthi baqaphele kakhulu bebesebenzisa nje noma ngabe yini. Ngathi ingane umentshisi, ngoba yona ingane nje igcwele ukudlala, izothatha lowo mentshisi iwulayithe, ithi iyayidlalela, bese kokhele kumlilo. Uthole ukuthi kwesinye isikhathi akekho ngisho nomuntu omdala eduzane. Sibonga kakhulu ke Xolile ngesikhathi sakho namhlanje, sikufisele nje nosuku oluhle. Siyabonga sithi Noxolo ukuthi usimeme ohlelweni lakho. Siyabonga. Lowo ke mbukeli bekuXolile Khumalo okhulumela abezimo eziphuthumayo lapha ya eGoli. Okwamanje ke mbukela sithiqu eyidolo, mangabe sibuya ke sobuya sesiphathele indaba ezihambayo njengoba sobe sesingena ehoreni lethu lesibili.